Ngaphansi kobuholi uCouncillor uMngonyama silapha namhlanje eWard 32 sibambisene noMetropolice sizobheka yonke intuthuko eyenzakalayo lapha eAlbert Park. Silana ke eAlbert Park namhlanje sesikwiphase yesibili njengoba sasishilo sathi sisemkhankasweni ukuthi sibuyisele ipark kubantu ipark lenze into okufanele ukuthi liyenze sayikhipha ke igebengu njengoba nibona sinama activities ke amaningi esiwenzayo saqala la safaka ugreen paper namhlanje siqhubeka nespinach nanezinye izinto so ipark yethu njengamanje iphephile sebengaqala nje abantu bayisebenzise ngomhla ka24 September sinomcimbi omkhulu okuyi Heritage Day lapho sobe sivula khona ngokusemthethweni so maningi kama activities mema ama families ukuthi angangena ayisebenzisa ipark ama student njalo njalo njengoba iward yethu inama student kakhulu njengamanje sinxenxa soma business ukuthi bazosebenza la ngaphakathi ukuze si create ama job opportunities siyabonga.